Ngizokwetheka nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi yo-Admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucenzela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona le channel. AbakwaSASSA sebekhiphe istatement malana nevideo kade isabalele izolo ey'nkundleni zokuxhumana malana nesisebenzi sabo esibuya sihilisana nobezocela usizo ema-ofisi akwa-SASSA. AbakwaSASSA bakhipha istatement baveza ukuthi bayaxolisa kakhulu ngalokho okwenzekile, futhi bazokwenza uphenyo olunzulu, bathatha nesinyathelo ngokukhulu ukushesha mayelana nesisebenzi sabo esibonakala kwivideo, singafuni ukusiza lo kade ezocela usizo ema-ofisi akwa-SASSA. Lesenzo sishiya abantu abaningi beshaqekile bebeka imbono yabo ehlukahlukene, abanye bekhala ngokungasizwa izisebenzi zikahulumeni mangabe cela usizo emahhovisi kahulumeni. Abanye bekhala ngokushuthwa kwevideo, kuningi abakushilo ngokumbono yabo ehlukahlukene. Menza ofisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono ukuthi ngicabangani ngalutho. Ama uthi ungakayiboni ivideo, ngena lapha kwi-page lami ku-Facebook uzokwazi ukuthi uyithole. Siyifakile ivideo wey'ngane zakwethu. Page umsize SA, search ngemsize SA, page no blue tick ilona linaleyo video. Check ama-video lapho sitholile, ungakwazi ukuthi ubeke umbono wakho futhi nakulo page ungakhohlwa ukusilandela uzokwazi uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona le channel.